Qhubeka Brian. Kukhona ogulayo phakathi kwenu. Asike sizweke manje ke. Nayo indaba phela ke. Umkhulu uNtsibande yena ke uthi umkhulu umdala. Uthi uNkulunkulu wamambulela noma ke umgcobile yena. Ngeke kuphekise kepha iBhayibheli lokuphekisa. Uthi kufanele thina abafundisi sibe namakhosikazi ukuze sizokwazi ukubeka izandla ukuba uma ke ugula umuntu wesifazane akufanele abeke uyimini izandla. Kufanele abeke unkosikazi wami mina ngibeke izandla zami kunkosikazi wami. Angiyazi lo nto eBhayibhelini. Ayikho lo nto eBhayibhelini. Amanga lawo. Amen. Umpostoli Paul wengenawo unkosikazi. Yes Lord. Nabo